vutoni ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste. Munhu wanga hi khensa tintswalo ta wena Yesu. Hi khensa nkarhi lowu nga fika ka wona. Hi va twile n'wini wanga vantshwa va yimbeleli tinsimu ta ku hi khongotela leswaku hi fanele hi endla swin'wana sikwini ra namuntlha. Hi lowu nkarhi hi xikwembu wa ku vulavula ka wena exikarhini ka hina. Hi pfule ku twisisa na ku twa na ku endla. N'wini wanga yimana na ndzi wa wena lowu nga ta yima mahlweni ka hina hosi ya matimba hinkwawo. N'wi fihle ngatini ya wena loko a vulavula rito ra wena Jehovha ri nghena exikarhini ka timbilu ta hina. Hikuva va kona lava lava ku ri va lwa swidyoho va kwetsimisa va ambexiwa matimba ya moya lowo kwetsima. Va kona n'wini wanga lava nga na ti-problem. Va kona lava vabyaka. Xikwembu endlela Musa n'wana n'wana siku ra namuntlha ri ve siku ra vuhlamariso ri nga faneki na rin'wana siku. Na pfumela leswaku Xikwembu xa mina ta yimana na ndzi wa wena ta chula moya lowo kwetsima hi vito ra matimba ra hosi ya Yesu Kreste la veka ku nga ri khale amen. Siyabonga uNkulunkulu manje ekseni usivusile singaba siphilile emzimbeni nasemoyeni. Yebo siphilile nasemoyeni ngoba thi sesidlile ukudla ekseni, sesidlile ibreakfast yethu ekseni, nebreakfast yenyama sesidlile. Kusho ukuthi siphilile both enyameni nasemoyeni. Kunezaziso ezi2 until ushilo umfundisi ukuthi uma zikhona ezinye izaziso sizosithola ngesikhathi esifaneleyo. Isaziso sokuqala maqondana ne-ablution blocks lapha phezulu lapha e-dining room akhona ama-toilet ayi2 bese sizocela bonke abanganawo ama-room laba bafike manje ekseni bazosebenzisa wona. Thina abanye esilele ngale ema-room sizosebenzisa ama-bathroom wethu ngale lapho silale khona. Amen. Haleluya. Esinye eseziso namuhla ilanga lokukhonza. Njengoba abadala bethu bayasifundisa ukuthi siyenze izinto ngendlela ephelele. Ngelanga lokukhonza siyakwazi ukuthi there is blessing system. Amen. Manje njengabasha mina ngiyani encourage ukuthi asenzeni izinto ngendlela ephelele. Amen. Ama-10 rand sinawo isn't it? Manje sizocela abadikoni. I think manje noma after this service ngoba abanye maybe bazohamba bafake izitsha lapho siyenze i-blessing system. Amen. Kuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe uye phambili. Amen. Lapha asishumayeli imali but umsebenzi uhamba ngemali. Silapha ngoba kusebenze ini imali. Manje mawungakhipha le 10 rand yakho noma i20 rand yakho uNkulunkulu uzakubusisa. Uyikhiphelani na ukuthi ivangeli alihambe liye phambili. Nalapho ekhaya kini lifike. Lizofika. Mawulithanda vele ivangeli ukuthi lifike ekhaya nangu umfundisi masuka lapho ngahamba kuyo uthi nami ivangeli ngilifuna ekhaya uzobona iplan ukuthi lifika njani lapho ekhaya. Haleluya. Siyabonga manje asingeneni elizwini likaNkulunkulu. Siyabonga besilapha izolo. Besitshelwa ngevangeli. Yebo. Amen. We were advertising the gospel yesterday to new customers and to old customers. To new customers they were told
the goodness of the gospel. As youth, if you take or you receive this gospel, you know the goodness that will follow. So now we were reminded to continue using the product. Yes, actually that's the purpose of the advertisement. Yes, is to inform new customers and to remind the old customers to continue using the product. Yes, and the goodness of the good things if you continue using this product, which is the gospel. And we were told that the owner of this product is Jesus. Yes, Jesus himself. And we were also told that if you receive Jesus, will come and dwell in your heart. When he dwells in your heart, he will come with all his offices, which means you shall not want. Amen. Hallelujah. And we are also empowered. Oh, siyabonga. Angazi ukuthi ukhona omusha anti abasha siyathanda ukuthi niphumelele both sides. Emoyeni nasenyameni. Abangathi ivangeli labantu abangafundanga. Abafundile. Bakhona abafundile evangelini. Akhona ama doctor, akhona managers, ma sisters and the principals. And all the offices are here in this gospel. Sifuna nani, especially amantombazana e-gospel ene problem. Mangathola umshado. Ayahlala phansi. Or omunye mekube kumshado. Umshado muhle, but nokufunda kuhle. Amen. Ungaba omusha ofundileyo. Uyazi noma ubathi siya kuphi wena ubongana iproblem ngoba mawufundile it's obvious imali uzoba nayo. Mabangathi manje masisuka lapha siya eNorthwest labasebenzayo labafundile imali banayo obvious bazohamba. So nani basha we were empowered ukuthi sihambe siyofunda. And we were told ukuthi ungabheki background. So ungabheki background wathi bheki future. Mawungana i-role model nawo ama role models. Bakhona labafundile ungachoose i-role model yakho lapha uthi this is my role model. Uthi nawo ubheke yena lo muntu. Anti vele i-background iyahlupha. Ma ekhaya engekho umuntu lo afundile nawo ngabheka ukuthi mina ngizofunda ngithathela ubani manje funda wena uthathele thina. Yes, hallelujah. Siyabonga asingeneni elizwini likaNkulunkulu Mark chapter 16 verse 15 and 16. Amen. Mark 16 verse 15 and 16. Amen. Verse 15 and 16. Amen. Amba navori yani mashangoni yote. Amen. Uwelele mafungo madipa kazivumbia zote. Amen. Otenda walewezo udochitswa asi motenda udoratwa. Amen. Wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kubantu bonke okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa kodwa ongakholwayo uyakulahlwa. Amen. Mark chapter 16 from verse 15 and 16. Amen. And he said unto them, Yes. Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, Amen. but he that believeth not shall be damned. Amen. Silapha manje ekseni ngoba sithunyiwe. Thina singabantwana sathunywa ngebadala bethu. But abadala bethu nabo bathunyiwe nguNkulunkulu. Nangu umlayezo. Uthi uJesu maqedile ukusebenza maseyafile mavuka ngelanga lesithathu maseyahamba wasiya umlayezo emhlabeni. Uthi hambani niye emhlabeni wonke. Nichumayele ivangeli kubantu bonke. Okholwayo abhaphathizwe uza kusindiswa, but angakholwayo uza kulahlwa. But thina ngoba sesithunyiwe besifisa ukuthi ingathi abantu bonke bangakholwa. Ngoba asithandi noyedwa alahliwe. Niyayazi into elahlwayo into enganayo umsebenzi. Manje kuthi ukuthi mawena ungakholi leli vangeli wena uyazilahlisa. Uyenza ukuthi ungabi nomsebenzi kuNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Kusho ukuthi mabathi wathanda ilizwe kangaka kusho ukuthi wathanda abantu kangaka. Kusho ukuthi nawe uthandiwe umuntu kaMlimi. Leli vangeli bathi hambani niye emhlabeni wonke. Nishumayele ivangeli kubantu bonke. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa. Amen. Kusho ukuthi abantu bonke
abazange basho indimi kusho ukuthi nawe umswati nawe khona lapha nawe mzulu nawe khona la nabe obavenda ringa ngomu hapa uri wele ivangeli kabathu bonke kushinyele ivangeli kubantu bonke nawe umshangana ukhona lapha ungasikhethululi uzishiye ngaphandle ngawuri yachivenda ikhona zibumbya mungwe angadikhethulula so ungasikhethululi nawe sifake ukuthi leli ivangeli kumele it's a must ukuthi ishinyelwe kimi and it's must that you should repent. Yes, we're saying it's a choice ngokukhuluma kabantu but according to God it's a must ukuthi umuntu wonke athathe leli ivangeli ngoba leli ivangeli lihle leli ivangeli liphatha ukuphila leli ivangeli liphatha okungadaphakade. Amen. Niyazi mangathatha leli ivangeli kubonaka ngathi izinto zakhona zincane masilishumayela kanje ngabona ngathi akunalutho la Definitely. bathi kunelutho la enkulu futhi edlulayo lokuwena ukwaziyo mangathatha leli ivangeli ngempela ulithatha uthi mina namhlanje ngifuna ukuthatha leli ivangeli ngifuna ukubona ukuthi leli ivangeli linjani vele uzolibona ukuthi linjani leli ivangeli liyamangalisa ayisasanto le akusisonto le athi abantu amasonto wenu linawo benikhonza abanye bangubafundisi abanye benisihlale ezikhulu bathi akumangalisa bebakhonza manje bangaphumanga ezonweni leli ivangeli likhulu ngoba lifundisa umuntu ukuthi aphume kuphi ezonweni mase uphumile ezonweni uzoba there will be a good relationship between you and God ngoba uNkulunkulu angathandi izoni angasifuni total as all angasifuni izoni but ma ungathatha leli ivangeli uthole into bakuthi ukuthathelelwa kwezono uzohambisana noNkulunkulu kuzoba nobudlelwana phakathi kuwe noNkulunkulu. Hallelujah. That's the goodness of this gospel. Abantu bayakhonza bathathelana abafazi abasha bakhonze babe ku worship team masuka lapho yojola bathi lapha evangeli leli asivumi ukujola no doctor ngiyajabula udoctor akakhonzi nathi bathi ushila ukuthi sex before marriage is a sin. Amen. And that's what we preach in this gospel. Sex before marriage is a sin. Amen. And we teach this learners to flee fornication. In this gospel. You can't flee fornication if you don't have God in your heart. Because in this world they're saying it's impossible. A boyfriend, no man a girlfriend. But with this gospel, everything is possible. As long as you have God in your heart, we don't have power, we don't have strength to overcome this world. It only needs God. Only God will give us power, will give us strength to overcome this world. So ngiyacela abantu basembombela. Ngiyacela nanti loyal customers. Thathani leli ivangeli kahle. Hallelujah. Thathani leli ivangeli nizokuphila. Ngithanda udrive oyathi thatha le ndzaba. Thatha le ndzaba. Mangathathi le ndzaba into yonke yakwendeka. And it's true, driver, continue. Continue to sing that song. Konke lapho hambe khona uhamba idlula ukuthi thatha le ndzaba. Ngoba mangayithatha le ndzaba konke kuwe kuzohamba kahle. Iminyango yonke lofuna ukuyivula izovuleka. Mangumusho ofuna ukufunda uzofunda. Mangumusho ofuna umsebenzi uzowuthola. Mangumusho ofuna umshado uzowuthola. Mangugogo mebuhlela awunawo ukuthula. Mangathatha
Amen. Only if you believe. Mawungayithatha lenzaba awuzomangalisa. Lapha emhlabeni ibombele yonke uzomangala. And abantu abaculayo futhi bazoba baningi. Mawudriver acula ngale kuthi thatha lenzaba. Wena napha amariti ucula nawe uthi thatha lenzaba. Wasevenda naye acula thi thatha lenzaba. Wasenothi wasathi thatha lenzaba. Kusenzeka lapha emhlabeni. Ayibona ukuthi kuza futhi umlilo. Thatha lenzaba umuntu kaNkulunkulu uphile. Thatha lenzaba uthi mawungayithatha lenzaba nasenothi wesuzofika. Mawungathatha lenzaba konke uzofika. Mawungathatha lenzaba okujabulisayo ezulwini uzofika. Thatha lenzaba. Thatha lenzaba. Thatha lenzaba. Thatha imini lenkululeko ifikile miyenkuleko. Siyajabula ngoba lenkululeko ifikile lapha eSeview. Nawe eSeview maybe uyacala kwizwa lendaba. Thatha lenzaba. Thatha lenzaba. Thatha lenzaba. Thatha inzaba uphile. Amen. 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 Thatha inzaba. Inzaba emnandi. Imnandi kuphi phakathi enhlizweni. Hallelujah. Lenzaba emnandi niyazi. Angazi ukuthi niyakuzwa yini. Niyakuzwa yini lo umnandi? Abantu bacula bathi sisebumnandini abathamba manga. Abantu laba into emnandi ngilezonke izinto. Ilenzaba. Alizwi yini? Imnanzi lenzaba. Manje thatha lenzaba. Bathi hambani. Niye emhlabeni wonke. Nibatshele lenzaba. Yebo phela ngisho njalo. Nibatshele inzaba. Nesikhona lapha. Sitshela abantu lenzaba. Ukuthi abantu abathathe lenzaba. Bathathe lenzaba basindiswe. Akufuneka ukufunda la. Nemali ayifuneki. Nenkomo zakho asizifuni. Lokhu sikufuna kuphela ukukholwa kwakho. And akekho umuntu onganakho ukukholwa. Angilikuthi sithe masifika lapha emhlabeni. Sathola kunomuntu a ruler of this world. Who is the devil? Ma uNkulunkulu a dispatch abantu ukuthi bahambe beye emhlabeni. Urika Adamu yolinda na ulima tsimu ya Eden. Atirika Adamu atiri. But because of the evil of this world, wafika unala wafaka izinto zakhe embilwini zabantu. Niyayizwa ile nzaba. uSathane wafaka izinto zakhe kuphi enhlizweni zabantu. Se abantu makukhulunywa lenzaba bezwe ngaku inzima. Kasi lenzaba ayikho nzima. Ifuna kuphela yini ukukholwa. Kuphela mangayikholwa lenzaba uzabona ukumangalisayo. Amen. Amen. Kufuneka ukukholwa kuphela. Amen. Yebo kukhona lokho okufakwe enhlizweni yakho. Bewungazi yathi manje namhla siyakutshela ukuthi lento ifakiwe ngomnikazi wayo and akusiye umnikazi wakho wena. Angazi ukuthi nizwisisile yini? Kunjalo. Lento lekhona lapho enhlizweni yakho. Maswati basho njalo. Akuso yakho. Yomnikazi wayo. Uyifakile lapho kuwe. Manje akwazi ukuthi wena unomnikazi wakho lo akuthandayo. Lo afake lento le enhlizweni yakho. Yena angakuthandi. Zikofana na gufa. Gufa lo number 3 ndibini gufa. Shigalani shiZulu. Parasite. Kufane parasite. Lapha ilapha kusilwane. Yona ifuna ukudla anti. Iyasithanda yini lesilwane? Omunye ngathi iyasithanda ngoba ithola khona ukudla.
but iyasilimaza athi izaba yona ithatha igazi kulesi silwane athi ikhona lapha emuntwini uzaba ezwa obuhlungu siyazwana nathi sekufana manje le ifakiwe lapho enhlizweni yakho it's a parasite kunjalo and uyabona nawe ukuthi le vele mina ngine parasite ngoba uyagula musi uyadla ukudla ujabula ngakho bathi kuyakubulala which means it's a parasite angeke ngicambe ngemagama yakwazi lokudla wena okudlayo uyazazi izenzo zakho lezi uzenzayo mawucedile ukwenza mawusuka lapho thema ngiyenze yini manje wembathi ngenze lento le it's a parasite ifakiwe enhlizweni yakho ngomnikazi wayo akuso yakho kwakho ngilendzaba Amen. Mawathatha lenzaba uyivume iparasite izozihambela Amen. kwamanje awunawo amandla okuyixosha le parasite mawungathathi lenzaba thatha lenzaba uzokwazi ukuthola amandla okuxosha le parasite lokudla ukudlayo uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngingathola ngakasakudli but awukwazi ukuthi ukuyeka uyakwazi ukuthi kuyangigulisa kuyangibulala but awukwazi ukuyeka ngoba awunawo amandla but thatha lenzaba uzothola amandla wena musha uyakwazi ukuthi lempilo lengiphilayo izongibulala but awukwazi awunawo amandla akuyeka leyo mpilo le uyiphilayo but mangathatha lenzaba amandla uzawathola impilo yakho itshintshe Amen. Amen. thatha lenzaba haleluya siyatenda uArobe zawudochinjwa mara asongotenda udoratwa ulahlwa wena uyasikhethela ukulahlwa wena uyasikhethela ukuthi mina ngifuna ukulahlwa and ukwazi ukuthi awulahlwi kuleli lizwe kuphela ulahlwa forever uphila kuleli kulomhlaba wena unebheji ibhale ukuthi lo ulahliwe lo uzohamba uyidoti emhlabeni Kwabe udoke kahle udokene kwayi uhambe kahle ubonakala ukuthi umuhle kathi ulahliwa uyidoti ulinde isiholi kokuphela ukuthi sivule uhambe ngalo uyosha kanti uNkulunkulu usithandile sonke and usilungisele into enhle usilungisele umuzi omangalisayo siyajabula manje ekseni ngoba masikhuluma ngomuzi ukhona ufakazi la ngantshela ukuthi lo muzi unjani mina ngawuboni but ukhona lo aboni lo mama uboni lo muzi Amen. nimuzwile anti beni khona ebhungeni antshela ukuthi ngabona umuzi Amen. silungisele umuzi ukuthi masisuka kuleli lizwe sihambe siyohlala kahle Amen. abanye nihlupheka lapha ngithi ngiyabona ukuthi inzima impilo vele inzima impilo iyabheda manje izobheda forever mawungathathi lenzaba ngoba izobheda lapha emhlabeni iphinde iyabhedana ngale phambili kungcono ibhede lapha emhlabeni bathi le phambili uyophila impilo eright Amen. kungcono maybe udle ngokucela bathi le phambili uhamba uyohlala kahle kungcono lale phansi ifula la phansi bathi le phambili uhamba uyohlala kahle kuzakusiza ngani wenza inkani for nothing phela abantu bayenza inkani nje aale lenzaba azwe ukuthi lenzaba hayi mina nginanzaba nayo awunandaba nayo uthembeni beki pride phansi manje ukubuta ucela uNkulunkulu kusho uNkulunkulu wami ngicela ungithethelele izolo ngenza izolo ngoba bengakwazi manje sengizwile niyazi sengoba nisanizwile lenzaba le mawungakayizwa bekungana problem sekune problem enkulu ngoba seuzwile ukuthi mawungathathanga lenzaba maufa uyahlupheka forever and njengoba uzoba sewukwazi uthi mangifa ngiyohlupheka you will regret but it will be too late kungcono ukubeka ipride phansi uthathe lenzaba uguqa phansi uthi uNkulunkulu wami nami ngithethelele izolo uthi nami ngihambe ngiye kuphi ngiyezulwini haleluya Mark 1 verse 15 Amen. Mark 1 verse 15 Amen. Ari chipinga choswika musi wa mzimu utsini shandukani itende mafungo madhipa Amen. Mark chapter 1 from verse 15 and say
The time is fulfilled. And the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Amen. Mark chapter 15, chapter 1, verse 15. Abethi, sikhathi sesifikile. Umusa waNkulunkulu sawusonzele. Phenzukani, nikholwe livangeli. Amen. Hallelujah. Ari chipinga choswika. Hallelujah. Chipinga choswika. Isikhathi Sikhathi sesifikile. Isikhathi sesifikile maXhosa. I mean Maswati. Isikhathi sesifikile. Amen. AmaZulu isikhathi sesisondele. Isikhathi lesi sanamuhla. Chipinga choswika. Sakwenzani sakuthatha lenzaba. Sakuvuma uNkulunkulu. Sakuthatha uNkulunkulu abe ngumponisi wakho. Amen. Hallelujah. Amen. Isikhathi sifikile. Yebo. Bewuhlupheka ngoba isikhathi besingakafiki. Bewukhonza uhlanganise izinto ngoba isikhathi besingakafiki. But siyambonga uNkulunkulu ngoba kwamanje isikhathi sifikile. Isikhathi sokuphenduka sifikile. Nini namuhla so? Amen. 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 Yes. Amen. Phendukani nikholwe ivangeli. Alithi phendukani nikholwe isonto no. Lithi phendukani nikholwe ivangeli. Ivangeli yini? Indzaba emnanzi. Ivangeli yini? Ukuthathelwa kwezono. Umuntu aphile angasase izono. Amen. Amen. Hallelujah. Isikhathi sifikile. Umbuso kaNkulunkulu usondele. Phenduka mzalwane. Phenduka ukholwe ivangeli. Nani phendukani? Uyimpilo yakho phenduka. Ngoba isikhathi sisondele. Umbuso kaNkulunkulu usondele. Siyafuneka ezulwini. Amen. Nina engakathathelelwa izono. Ngiyanicela manje kuseni. Asifuni le for kuphela. Sifuna nonke lapha nithethelelwa izono. Amen. Amen. Ungagcini, don't make things to be hard. But they're not simple so. Kufuneka wena ilizwi liphuma kanje. Wena uthathe impilo yakho uyibeke la. Ubone ukuthi impilo yakho iyahambisana nelizwi likaNkulunkulu. Until the youth were taught to live according to the word. So check your life if you are living according to the word. If you are not living according to the word, it means you have to do something. It means you have to repent from that old style. Oh, imagine living the old style. Lokhu wena kwenzayo sikushiyile thina. Kwenzenga kuwena uthathe izicathulo zethu zakudala. Lezi mina ngingasasithandiyo. Ngizilahlila phana ngoba maybe ziyanuka. Wena uthi ngithole icathulo yami enhle. Uyahamba nje uyabhomba kanti ugcoke icathulo enukayo. Sure. Sashiya izono thina. Sihamba singaziyenzi izono. Amen. Manje besifuna ukuthi nawe uhambe kuleli lizwe lona leli lasebombela. Ungaziyenzi izono. Hayi ukuthi usabe umfundisi. Phakathi kwakho kuzoba kukhuluma. Makufike ende phakathi kukhuluma ukuthi lokhu wena ufanelanga ukwenze. Amen. Amen. Yeah. Glory to God. Amen. Makufika amanga lapha emlonyeni mangamthola lo nkulunkulu. Makufika lapha emlonyeni ungeke ulikhiphi la amanga la. Ngoba ngaphakathi kuzoba kukhuluma ukuthi wena awucambi amanga. Mangacamba amanga mawufo yolahlwa. Amen. That's why we're preaching this gospel. Amen. We want people to live according to the word of God. Amen. You know, when you're living according to the word of God, you don't need any Christian around you. You don't need a preacher or a pastor around you. What you need is only God. It's you and God. Because God is the word. You and God only. Not a preacher, not a pastor, not a Christian, not somebody else, but you and God. Only if you take this in Zaba. Amen. Mautata lenzaba. Amen. Amen. Unjalo. Uthi lumkholi, uthi the word in heart. Mautata lenzaba, kusho ukuthi uthatha uJesu, uJesu ubuye nelizwi lakhe lihlale kophi phakathi kuwe. Kusho ukuthi ilizwi likhuluma kophi phakathi kwakho. Amen. Uhamba sewune driver. Uhamba sewune melusi.
Psalms 119 from verse 9. Wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed thereto according to thy word. Verse 9. Na muthu kanga tonda ngani naye zawe ngauri atevedzwa zvifhungo lau lamba. Amen. Mesiswathi. Verse 9. Umuntu lomusha angayigcina kanjani impilo yakhe ihlanhlekile. Amen. Ngekuqaphela kuhamba ngelivi lakho. Amen. Amen. Izolo lapha abashabe bafaka amagama wabo la. Amen. Namanje wena faka la kwigama. Amen. Kuthi mina ngihamba kanjani ngahlanza kanjani izindlela zami. Ngokuhamba according to the word. Not according to the flesh. Because abantu bazolahla because of this flesh. Ngoba lenyama anything ngimtshela. Lenyama iyakwazi ukuthi ibelonga la. Yeah, kunjalo. Iyakwazi lenyama ukuthi ingumhlabathi. Yes. Athi sake sigezile la. Yebo. Mawungathathi tissue manje. Emhlophe cwa. Uthi uzabona ukuthi ingcolile. Yes. Why ingcolile ngoba sigezile? Ingcolile because this flesh is dust. Yes. And iyakwazi ukuthi yona ibelonga la. But kunomuntu lapha phakathi. Lo angabelongi kuleli lizwe. Akabelongi kulomhlaba. Usuka ekudzeni. Yeah. Manje lo muntu ufana ukuthi ahambe according to the word. Kuthi akuthi bayithu ma uyimile njengendlela ulime ngakhona. Mangimile nganje. There are two people in me. The spirit and this flesh. Bayalwa lapha phakathi. Uyalwiwa kunenyipi. Ningabona indoda ihamba kunenyipi kuye. And ukhona lazonqoba. So umuntu kamlimi ungavumi ukuhamba according to the flesh. Kuthi akuthi mawuhamba according to the flesh kusho ukuthi the flesh has win. Amen. Ngoba kunenyipi obvious there must be a winner. Yes. Amen. But umoya uzophuma lapho kuwo ukhala. Kuthi lenyama ingihlulile. Amen. Bengifakwe lapha kule nyama kuthi ingisize nami ukuhamba according to the word. Kuthi ngizokwazi ukubuyela kuphi lapho ngivela khona. Ngoba we are visitors in this world. We don't belong here. We belong somewhere else. Where we are coming from. Until we are visitors here. We won't stay long here. Because we are visitors. We have to go back where we are coming from. We can't go to northwest now from here. Because we are not coming from northwest. Those who are coming from northwest, they will go back to northwest. But we have to go home where we are coming from. So namuntu la khona lapha phakathi kuwe kumele ubamlindele ngalezulwini. Amen. They are waiting for that person. They are waiting for you. Not for that person. They are waiting for you. Manje bazolinda kuze kube nini? Hey, sure. Bahambile abaningi athi basilindele bayakwazi nawe ukuthi uzofika ngelinye ilanga. Amen. Mangasafikanga uzaba disappointed izulu kakhulu. Amen. Hallelujah. Amen. Namuntu kangatonda ngani nayo zawo. Ngawatebedza zwefhungo la ulamba. Yes. Ngawatebedza zwefhungo la Yehova lamba. David uri nende utodanga mbilu yanga yote. Usanga ndichanda lata yewalaya. Nawe ngaziyamba ngano machelo. Ungatoda Yehova ngambilu yawo yote. Amen. Yeah. Amen. Funa uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Ungafuni lelizwe. Ngoba umuntu uyakhatha into yakhe. Ayithanda ngenhliziyo yakhe yonke. Madoda anifanele ngokuthanda abafazi ngenhliziyo yakho yonke. Uyasho ukuthi uyazi ngiyakuthanda ngenhliziyo yakho yonke. Uright mthande. But nathi ngenhliziyo yakho yonke. Inhliziyo yakho yonke kumele uthande bani? uJesu. Amen. Yebo. Amen. uDavid uthi nende utodanga mbilu yanga yonke. Mina ngikufuna ngenhliziyo yami yonke. Mawala ungamthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke ucabanga ukuthi angakulahla. Angakuyeka uhlupheke. Angakuyeka uswele. Uyaswela kanje ngoba mthandi ngenhliziyo yakho yonke. Amen. Impilo emthakathaka kanje ngoba awumthandi wena uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Bathi bangomthanda ozabona isimanga. Hallelujah. Amen.
Daniel chapter 1 verse 8. Daniel chapter 1 from verse 8. Amen. But Daniel proposed in his heart that he would not defile himself Yeah. with the portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself. Amen. Amen. Daniel 1 verse 8. Daniel embilini yawo ophakhisari angazishali tsichika. Amen. Awulazulwa zomsana. Nanga unoveni inuwa umsana. Awumbela mkoma wabadini ari alengele kuzwiira. Amen. Amen. Verse 8. Kodwa Daniela watinqumela enhlitweni yakhe ukuthi yena angeke atingcolise ngalokudla kwenkosi kanye nangaleli wayini lakhona. Wacela imvume enduneni lenkulu ukuthi yena angatingcolisi ngalendlela. Amen. Amen. Daniel proposed in his heart ukuthi angafuni ukuzingcolisa ngokudla. Omnye ngathi ukudla kuphela kuyangcolisa. Ukudla kuyangcolisa. Makungangcolisi kungeke kukugulise wena. Anthi uyagula yakwazi ukuthi ngigula kanje ngenxa yokudla lokudlayo. But uDavid wakhetha wayenza isinqumo phakathi kwenhliziyo yakhe uthi mina ngeke ngizingcolisa ukudla lokudliwa lapha, ukudla kwenkosi. Athi abanye sithanda inyama kakhulu. Uyazi le nyama ukuthi yahlatshwa kanjani. Mayingahlatshwanga kahle ucabanga ukuthi ngeke kungcolise. Athi abantu bathanda ukuhamba emsebenzini lapho yakwazi ukuthi ukudla kwakhona kwapreparewa njani. Makungapreparewanga kahle ucabanga ukuthi kungeke kukungcolise. Abasha sithanda kakhulu izinto. Uhamba uthi ngisahamba ngiya kuphi. Uyayazi into leyenzayo lapho. Mangenzanga kahle ngeke kungcolise. Amen. You have to purpose in your heart. Mele wenze isinqumo uthi mina angifuni ukuzingcolisa ngezinto zalomhlaba. Ngoba mangahamba kule lizwe ungcolile ungeke umbone uJesu. Amen. Mawungcolile obvious ulahliwe. Mawuzingcolisa obvious ulahliwe. Mawuzingcolisa uyazingcolisa lelizwi limnandi. Uyazingcolisa wena. Kuthi ukuthi mawuzingcolisa wena ukhethile ukuthi mina kungcono ngilahlwe. Ngiyezwa lenzaba yini? Amen. Athi wena uyazingcolisa ngempilo yakho, ngezenzo zakho, ngalokho ukudlayo, ngalokho ukuphathayo, ngalokho ukubhekayo, ukubheka kuphela nakho kuyangcolisa. Uthole njalo gospel levangeli libheka abantu bajayiva abangagqokanga. Uthole youth yeah this gospel ibheka ama what khona niyakwazi. Amen. Awusingcolisi yini? Mawuceda lapho yenzani? Until you have to practice what you saw. Uzaba ngasingcolisanga yini? iTV iTV inhle kakhulu. Siyafunda nti ukhona esikufunda ku TV. Bathi lokuyana wena ukukhethayo le program wena le uyithandayo kakhulu. Uyayazi nawe wangafuni ukuthi abantwana babone. Why ulinda kuze kube busuku? Ungeke ukuzingcolise ngalokho. Allow me to mention this. I'm a Nigeria. I'm sure ukuthi angikhuluma ngalutho. But wona le program uyayithanda kakhulu. Mababulalana laphana. Mabenza amasilamusi wabo. Wena uyakuthanda kakhulu. Awuzingcolisi yini? Ufuna ukwenza yini ngakho? Athi nawe uzokuthola uhambo engale Nigeria. Uyafuna imithi yakhona ukuthi nawe uzoyenza amasilamusi. Awuzingcolisanga lapho. Manje asikhethululeni. Mawenze izinto bekisisa. Kuthi lokho ngikwenza akungcolisi na. Amen. Lokho kungenzayo ngikwenzayo mina ubudlelwane nami noThixo buzaba njani? Ngoba ezinye izinto masiziyenza zistenda ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Amen. Uyazingcolisa. Nangu uDavid, uDaniel nangu uDaniel purpose in his heart. Namanje kufuneka abomama, kufuneka abobaba
Hallelujah. uDaniel beyafana nathi engumuntu kufana nathi akawanga asuka ezulwini wazalwa ngomzali waphila njengomntwana wancela njengoba sizwile ekseni Amen. manje wayona uhlula abanye babancobile uhlula ngoba uthanda ilizwe kakhulu and lelo lizwe lizokulahlisa. Genesis 39 verse 2. Amen. Genesis 39 from verse 2. Amen. And the Lord was with Joseph. Yes. And he was a prosperous man. Amen. And he was in the house of his master the Egyptian. Amen. Genesis 39 verse 2. Ona Yehova wayena Yosefa aba munna wa mashudu adzula mutani wa munna wawe wa Muigipti. And the Lord was with Joseph. Genesis chapter 39 verse 2. Yes. Smakadze waba no Josefa. Amen. Wamphumelelisa. Amen. Kuko konke. Josefa abehlala kulomnumzane waseGibhithe. Amen. Usmakadze. I know Joseph. Yes. And he was a prosperous man. Amen. Usmakadze. They know Joseph. Mahamba Joseph. Behamba noSmakadze. Ngibona ngathi uJoseph bebheka ngapha eceleni. Abuze ukuthi uSmakadze usasenami yini? Abheke ngapha. Ukuthi uSmakadze usasekhona yini? Akazange amvumele nelinye ilanga ukuthi ambalekele kunoma amshiye. Ngoba ekwazi ukuthi mangamshiya uzohlulwa. Amen. Imagine if uJoseph bengahambi noSmakadze. Ngicaba ukuthi lenye impilo wayihlebeza bayihlulile. Bathi umfazi kaPotifa amuhle. Ukufana manje nanithi singeke siyeke izono ngoba izono zihle. Izono nobuhle buyahambisana yini? uJoseph wakwazi ukuthi mina ngafundiswa ukuthi ezonweni cha. Yes. Amen. Akazange ulinde uBruno ukuthi abuye amreminde. Ilizwe belihlala kuphi? Enhlizweni. Mawufaza thilala nami. Ushilo mfundisi ukuthi bengathilala nami. Beathi kill yourself with me, together with me. Let's die together. Yes. Beathi let's die together. You die spiritually and physically. Mawenzi izono vele it's obvious. You die spiritually and physically. Beathi die with me. Amen. But uJoseph I mean I don't want to die with you, die alone. Wahamba neSmakadze. Nawe musha khetha uJesu uhambe naye. Nawe gogo khetha uSmakadze uhambe naye. Nawe unjathatha iSmakadze uhambe naye. Yazi mangahamba naye uSmakadze, uzabe indoda emangalisayo. Nasemzini kuzomangalisa. Amen. Nasemsebenzini uzobe indoda emangalisayo. Bamangala ukuthi kanti le ndoda isebenza kanjani? Usebenza kanje ngoba noSmakadze. Indoda ethembekayo emsebenzini. Umfazi athembekayo konke lapha hamba khona. Amen. uSmakadze beyana uJoseph. Yes. And Joseph was a prosperous man. Waphumelela uJoseph. Wena ufuna ukuphumelela. Ngubana wakuthanda ukuphumelela. Ndiyasaba kuvelela. Awuna thiri. We all want to be prosperous people. So choose God. Work with God. Hamba noSmakadze. So phumelela. Our last verse, Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. Ngauringare kanyo zinenda kunererwa ngazo nendiyazidiva yeugoraro. Ndingere kanyo zamularo azidzauri vaisa ndidzauri ndini nezo amachero napurisa. Amen. Jeremiah chapter 29 from verse 11. Ngobe ngiyawati emasu lenginawo ngani. Yebo, emasu ekuniphumelelisa. Hayi ekunilimata. Emasu ekuninika lithemba nekulisasa. Ngauringere kanyo zinenda khoniyelwa ngadzone ndiyadzidiva. Yehova uralo. Ndingere kanyo dzamulalo. Asidzauni vaisa. Ndidzauri ndini nezvo amachero na fulupelo. Yes. Because I know my thoughts. Yes. That says the Lord. Hallelujah.
Xikwembu xiri kwanakanya ka mina na ku tiva. Amen. Uthi uJehova ngiyazazi izindlo enginizindla ngazo. Amen. Akusho mina kusho uJehova. Sonke lapha uJehova unezizindlo ezihle ngathi. Amen. Masingakwazi lokho sonke lapha bezamfuna uJehova manje. Uthi Jehova lezi izizindlo zakho masiphumelele kimi. Manje asikwazi ukuphumelela ngoba asimfuni uJehova. Sifuna uSathane. Hey niyazi uSathane mubi manje. Beka kuthi umuhle kanjani. Mara izenzo zakho. Inkulumo yakho. Ukuhamba kwakho. Phela kuhamba kuphi? Umuntu ahambe because he want to attract somebody or someone. Kubi lokho. Niyazi ma uSathane umubi ngalendela ukuthi uyaphakhela abantu umfazi afuna ukuthi ngifuna ukuthi mangihamba namashadile amadoda wonke abheke mina. Unalawa amaphefuma manje. Uthana ukhapha edrobheni ngizobabulala. Uyababulala noma uyazibulala? Abantu ukuthi uyazibulala. Abantu ukuthi uphethe umeso uthi ngiyazibulala. Sure. Bathu siyambonga uJehova. Siyabonga izizinto zaJehova. Kuthi izizinto zami ngiyazazi ngicela usifundele umfundisi. Amen. Yebo. Ngokuba ngiyazazi izizinto engizizindla ngani. Usho uJehova. Izizinto zokuthula azisizo ezobubi ukuba ngininike ukugcina nethemba. Izizinto zokuthula. Izizinto zokuthula akusazobubi. My thoughts are not evil. Yes. That's Jehovah. Amen. Izizinto zami akusazobubi. Zokuthula ukuthi nginike ithemba. Abanye bayaphila lapha emhlabeni abanalo ithemba. Umusha hamba esikolweni anganalo ithemba. Hamba nje esikolweni ngoba abazali bathi hamba esikolweni. Uthi ajabulise abazali anganalo ithemba. Bathi namuhla uNkulunkulu ngakunika ithemba. Umuntu ahlale emzini anganalo ithemba athi ngizenza njani ngoba ngimthandile. Bathi namuhla ungabanalo ithemba. Umuntu aphile impilo anganalo ithemba. Athi ngizenza njani ngoba ngisaphila. Ungcono bengifile. Uzofa uyephi umuntu kaMlimi. Bathi namuhla. Amen. Izinto zingatshintsha. Uphile unani? Unethemba. Uphile impilo enethemba. Ube nelisasa futhi elihle. Asikhulumi kakhulu ngokusasa kaleli umhlaba, kalomhlaba no. Sikhuluma ngokusasa okuzayo. Amen. Ngoba asiphelele kulelizwe. Amen. Manje sithini? Thina basembombela. Nithini ngalenzayo? Amen. Niyamthanda uJesu noma niyamlahla? Muthandeni niphelele. Phelelani kuleli ivangeli ngiyacela. Amen. Niyazi ninehlahla ninabantu basembombela. uNkulunkulu wanilethela nje umuntu walethwa. Nathi umuntu abantu abanithandayo kangaka banezela konke. Niyazi ninehlahla. And man ngathathi lenzaba nizobhadala. You'll pay. Amen. Abantu banithande. Yazi banithande ngenhliziyo mabasihleli bacabanga ukuthi abantu basembombela. Kumele bahambe baye esontweni. Kumele badle. Nidlala ngakho. You will regret one of the good days. Yes. Konke lokho ukwenzelwa ngibengitshela abasha basembombela ekseni. Kuthi lokho uzokubhadala mawungathathi lenzaba. Yeah. Ngoba leze amabhasi yakwazi ukuthi akhona amabhasi asembombela. Makuna revival event siyakwazi ukuthi abafundisi nabantu babo basembombela bazobathwala noma banganayo imali babuye. Amen. Siyabonga. Baphinde bakuprepare nokudla. Bathi lokudla kwabantu basembombela. Nidlala ngakho. Hayi man. Basha. Amen. Nizothini ngalemvuselelo? Amen. Uzothini ngalemvuselelo? Amen. Kwalungisa ayilungisanga lapha emhlabeni lemvuselelo. This revival wasn't organized in this world. Amen. It was organized straight from heaven. Amen.
yethi le ngale month end le ya June sifuna abasheba benemvuselelo eze view energy wena udlala ngakho hayi man wena uphume lapha phinde ubuyele ezonweni zakho phume lapha phinde ubuyele eplan yakho yakudala hayi man ngiyanicela man ngomusa kaNkulunkulu suka lapha hlela khona Amen. mfuna uJehova sasinokuthola ngoba isikhathi sizophela uthi uyamfuna ngasamtholi but kwamanje isikhathi esihle sokufuna uNkulunkulu bananga lena umpela ngashizisha mzini toda niyovana impela Amen. bela umpela kathi Kristu namsuchifisore nawo tendero yesame soldier Yes. who doesn't commit sin. You can't be a soldier of this gospel if you are still committing sin. Amen. Masithi soldier, let's go. Ungabi namahloni. Lokwenza ukuthi ibe namahloni sometimes it's because you are still committing sin. Kuthi basakubheka bathini? Masingathi siyalapha ku village yakho basathini? Basathi uyisonja. Noma basathi u-girlfriend yami lo i-boyfriend yami le. Phendukani basha. Amen. Phendukani basha. Amen. Yes. Mama masiphendukeni. Sifuna uJesu asasenokuthola. Ngoba isikhathi siyaphela. Amen. Masingaphela isikhathi ungamthola ngoJesu uzathini? Uyasivalela wena ngaphandle. Kanti umnyango uvulekile. Ngibani ofuna ukuthi mina namuhla ngifuna ukusikhethela uJesu. Amen. Yena yedwa. Ngobani manje namuhla? Lo athi lo mnyango lovulekile lapha namuhla mina ngifuna ukungena phakathi. Ngoba mangathathelanga izono ungaphandle. Yeah. Amen. Ufanele ukuthi thina sihamba ngetrain wena uyagijima. Ngoba ngaphandle. Amen. Ngoba awuthethelanga yebo uyahamba nathi. Bathi bangathethelanga izono ngaphandle. Lokhu balo futhi akubalwa. Athi bashilo ushilo mkholi. Kuthi lokubala ubalwa. Siyakhuluma nje ukuthi uzalwane ngoba sibantu. Bathi ubalwa umzalwane. Awukaqali njeni. Bathi namuhla ilanga elihle lokufuna uJesu. Ilanga elihle namuhla lokuthatha lenzaba. Ngubani manje ekseni? La uthi mina ngifuna ukuthathela izona. Akabuya azothatha ukuthathela izona. Ngubani namuhla lathi mina ngifuna ubungcwele, abuya azothatha ubungcwele. Ngubani namuhla lathi mina ngifuna amandla kaMoya eNgcwele, abuya azothatha amandla kaMoya eNgcwele. Ndinyi namusingano macharoni. Lathi I'm sick and tired of my life. I want to start a new chapter with my Lord Jesus. I want to be like Joseph. I want to walk with Jesus. Ngubani manje namuhla? Ikhona indawo emthimbeni omkhulu ebunkosini bukaNkulunkulu. Ngena ngena Mzimu wa Abrahama, mzimu wa Isaka, mzimu wa Jakobo realibuwa. Mzimu wanga ipfila ulobva Jehova. Tenda mzimu wanga baba upatuchedza ipfilao. Mzimu wa chiridzi vote vogwadama vasatuwana mzimu wanga vauwane. Kolivwa ndichitendo rudo zvitanga Jesu Kristu wa Nazareta. Amen. Emtimbeni omkhulu ebunkosini